Umbhoshongo bayithi iBhayibheli bonke abaphephela kulo bayofana nentaba yaseSiyoni abayukusalasaniswa kuye loNkulunkulu ngayo. Kodwa sishumayela namhlanje ukubakhumbula engakwenzelwa inkosi awusakwazi ukuyinyangela ubakhumbula la inkosi isithathe khona akwazi ukuphila. Uma ngikhumbula mfundisi la inkosi ithethe khona angifuni ukubuyela emuva angeke ngikhiphe emkhukhwini bese ngiyikhosi angeke ngikhiphe enyangeni bese ngiyikhosi ngoba lo ngithembisile enguthembanele igama lakhe. Hallelujah. Ele mic inamandla mfundisi ngihamba. Hallelujah. Ngicela ukubingelela abazalwane egameni lika Jesu. Amen. Amen. Eh ngibongele ithuba mfundisi. Yeah. Kodwa mina mangikhumbula lokhu inkosi engenzele kona akumele imaniswe nalutho. Mangibuka impilo yami la isuka khona nala ikhona nala isaya khona angideserve ukubuyela emuva. Akuthinta umakhelwane makhelwane so uhambe kangaka noNkulunkulu uyamjikela never change ngoba noNkulunkulu yena akajiki. Wena uyahamba wenza into zakho bese uyabuya kuye yena athi woza mntanami ngoba ngiyakwazi wena umuntu mina ngikuthanda unje. Ake sivule amaBhayibheli wethu bazalwane sike sixoxela indaba encane bese siyahamba. Ukhona ofunda kahle uzokhuluma ngesiZulu pastor we'll discuss this thing when we get go back. Yeah. Majority rules. Hallelujah. Ake sixoxela indaba bazalwane besivule lapha ku Judges ku chapter 16. Bese ofundayo angifundele kancane ku 21 angifundele u20 ya ngifundela nje ku21 uze indaba esiyaziyo nje soxoxa ngayo kancane bese siyakhululeka siye emakhaya. U16 ungifundele nje ku21 bese uza nayo indaba yami kahle kahle iku-30 but ngifuna nje siyidlale kancane ku-21 mhlawumbe ugcine ku-20 ku-26 bese uyajampa ungizele ku-20 ku-28 29 and 30 bese ke siyaxoxa nje bazalwane bese siyakhululeka. Haleluya. Emfundisi yashisa ijacket ngeke baba. Sesikubonile. Cha umthetho manje Sesikubonile. ake siwuphule kancane. Sesikubonile baba. Sishiselwa kancane. Sesikubonile. Ngiyabonga mfundisi. Haleluya. Iliphi ibhasikidi lokunikela lokuphethe imali angazi sizowushiya mfundisi. Yebo and silibeke la. Yeah. Manje ngiyazikhuthuza ngiyazi ukuthi ikhona lento la kodwa ke siyilungisa. Yeah. Yeah. Hallelujah. Amen. Ngicela ofundayo angifundele bazalwane ku Judges 16 ngibambele u21 aze 25 leno ajump athi 28 athi 29 and 30 bese sihlala phansi. Amen. Amen. Canga khona uphethe isiZulu. Yeah. Aliswati baba. 21. Yasicela baba. Tikulu 16 verse 21. EmaFilisti ase ayambamba amkupuluta emehlo akhe. Ehla naye. Amyisa eGaza. Ambopha ngemaketane elithu elithusi. Amgayisa ekhasi ejele. Kodwa tinwele tenhloko yaSamson Taqala tahluma emva koku emva kokuhulwa kwato. 23 Baholi bemaFilisti babuthana ndzawonye batekwe batokwenda lidzili lelikhulu lekwenta umhlatshelo lomkhulu kuDagoni, sithico sabo. Batewubonga kuso bathi, sithico setfu sinikele Samsoni sitsa setfu etandleni tetfu. 24 Babethi njalo labantfu nababona Samson badumise lesithico sabo bathi, sithico setfu sinikele sitsa setfu etandleni tetfu, lowo lowabhubhisa live letfu wabulala labanyenti betfu. 25 Bathi nasebamna 20 U25 ngibambe lapho khona le part engiyifunayo. Bathi basebenze njani ma? Bathi nase bamnanzi bamemeta bathi, "Khiphani Samson atesidlalela." Ngako babita Samson ejele, bamletha embikwabo. Awu underline. Balanda uSamson. Ngoba sebenze njani ma? Sebemnandi. Nabu umnandi bengozi. Underline ukuthi lesikhathi sebemnandi. Bathi sicela ukulanda bani? Samson. Ayaqala inkinga madoda. Asambe baba baba 28. Mama 28. Underline lapho bathi besebenze njani? Sebamnanzi. 28 Samson wathandaza kuSimakadze wathi, "Awu Somandla Simakadze, ngikhumbule kube kanye." Ayibamba lapho. Bathi sebemnandi. Bambiza uSamson. Bathumela ama prison ward ukuthi amlande. Ukuthi yebo baba silindi yeah. Bathi abamlande. Sebenjani? Sebemnandi. Okay, ufuna uhambe nabo ungasabi. Bathi sebemnandi. Bathi landani uSamson. Isitha sethu. And then ithi iBhayibheli kulama verse afika phezulu uma umfundisi la efunda uthi bamkhipha amehlo. So la kulanda umuntu obonayo. Kulanda umuntu owayebona. Funda mamfundisi sihambe naye. Jesus. Samson wathandaza kuSimakadze wathi, "Awu Somandla Simakadze, ngikhumbule kube kanye. uNkulunkulu wami, ngiqinise kwekugcina. Ayi bakithi. Ngivumele ngihlasele kanye. Ngitiphindzisele kumaFilisti ngenxa yemehlo ami Hey bakithi. lamabili." 29 Ngakho Samson welula tandla takhe wabamba letinsika totimbili. Hey bakithi. Ngicela u-underline uSamson wabambani? Insika le Insika lezi asizona insika kuphela. Insika ezibambe ibuilding. Shuthi le building le njengoba iso. Bangawisa la. Sonke la asizuphuma. Lithi iBhayibheli bamfundisi wabambani? Insika totimbili. Hayi bakithi azange abambe one. Funda mamfundisi. Letatisemkhatsini tingutona tisimise leli thempeli. Wavinye wavinye wavinyelela kuto. Sandla sakhe sangasekudla sabambe lenye ngesencele, Lesesinye sabamba na. babelele kulenye. Mamfundisi mina ngihamba nawe eGoli uqedile. Uhamba nawe eGoli sokutholela indawo khululeke. Hlala phansi mamfundisi. Ake sixoxe nayo indaba bazalwane. Lithi iBhayibheli bekunendoda. Le ndoda lena bekade inamandla. And le ndoda ekubeni namandla wayo uma kuza impi. Bekade ayinqoba like nobody's business. Khona la kumavesini lithi wake waqeda amasoja ngomhlathi wembongo. Ngomhlathi. Waqeda amasosha. So eqedeni kwakhe amasoja wabonakala endaweni ukuthi lo muntu lo uyingozi. Akafuni ukuthi maniza kuye. Ningezi ngestrategy si-right. Ufuna ukuthi nimplanele. Kanti le ndoda ine weakness. Ithathela abantu besimame. Lo muntu strong. But une weakness. And the weakness yakhe yiyo lemfakela ama on goal. Ithi iBhayibheli waqala wenza lento zakhe bahluleka. Khona usisi omqumba phansi. Hey ngoba bazalwane, sometimes izinto bazihamba kahle. Siba ku cruise mode. Siya relaxa. Sithi God will take charge. Kanti akusisi isikhathi sokurelaxa. Uyabona ngathi isikhathi sokurelaxa. Isikhathi sokuthi usukume and show up. So that ubona ukuthi into izoqhamuka ngakuwe. Thina bazalwane sirelaxe kakhulu. That's why izinto zethu zingalungi. Because sitshela abantu aba-wrong izinto zethu. Ezinye izinto sifuna ukuthi ngathi ungaxoxa ngazo sezenzekile. Ngoba abantu bayakhona ukukuvala before into yenzeke. Uyabona nje uma uthenga imoto ngesikweleti, awukhulumi ngemoto. Ukhuluma ngemoto sowusayinile. Sekusele ukuthi uyokhawula usalesman. Usendiswa umuntu, hayi malume, sengithenge imoto. Awukhulumi ngayo usalesman asewucheckela i-credit score. Ngoba abantu banomona. Abantu banenhliziyo ezimbi. Abafuni ukuthi izinto ezinhle zize kuwe mfundisi. Bafuna ukuthi zize kubo. So awukhulumi ngazo zingakenzeki. Ukhuluma ngazo sezenzakele. Ukuze usurprise isitha. Hey. Yinto eshaya mfundisi. Sikhuluma ngezinto prematurely. Hayi, uyathembisa, uyathembisa ubhuti. Hayi, postele inkomo lapha ku WhatsApp. Zilandelana eh. Akakathunyela incwadi ekhaya. Isaqoqwa le. So ungakhulumi ngayo. Ngathi ungakhuluma ngayo so sofake le tshali leli becoming Mrs. Isibantwana. Wathi awuwayi ungangitshelanga. Uthi ngikhohliwe kanti uyazi ukuthi lana bekho right. Ubatshela emva kwendaba. Ngoba lento bebazoyivimba ingakenzeki. Samson wenza mistake. Watshela intombi yakhe uDelilah. Waqala wayitshela amanga ekuqaleni. Impi yafika yahluleka. Kodwa ekugcineni wagcina etshela lo muntu imfihlo. Ayinezinye izinto kumele singazitshela abantu. Angeke sibatshele ukuthi sikhona ngani. Ukuthi la ekhaya lekho osebenzayo kodwa silala sidlile. Asithi ukutshela le source. Because uzohamba losimoshele. Asisathembi. Asisathembi uNkulunkulu kuphela. Hayi. Hayi ngeke. Lesikhathi esiphila kuso mfundisi. Hayi, sisi dangerous kakhulu. Sifuna sengathi ungaxoxa ngezinto sezenzakele. Ukuthi hayi. Njengoba bongibona etown bengiyo-applyela amasofa amasha. U-Elerins uyawaletha. Ngifuna ufike uzophuza itiye kwami. Because into ey'ncane kithi bazalwane zinkulu. Because sikhule singenazo. So baqalisa ukuba nazo. Akufuneki sikhulume ngazo kakhulu. Asikhulume ngazo when they show up. Bese bayabuza ukuthi kwenzakaleni. Bese uthi nguye izolo. Nguye namhla. Nguye naphakade. uNkulunkulu igama lakhe. Uyena osifela ngalalo. It doesn't sleep nor slumber. Akakwazi nokubala iy'nwele zethu ukuthi zingaki. Yena uNkulunkulu la kuye ngu-number one. So you make sure ukuthi bangiletha udaba kuye. Kumele athenda. Lithi iBhayibheli wagcina emtshelile ukuthi hayi wena yize siphethe amandla. Hey bakithi. And lo muntu uthengiswa kanje. Kade ayiqeda leyo. Labantu bayamazi ukuthi uyingozi. Babefika bamgunda. Eselele, ngeke ngisho ukuthi kuphi. Kodwa kuthi iBhayibheli uma sekwenzakele konke lokho. Because mina ngithanda ukuthi sixoxe kakhulu ngentembi. But ngifuna sithathe the good side of the story. Uma sebewakhiphile amehlo. Benza iphutha lokuthi bangambulali. Ngoba mina la ngihlala khona people are always bumping the robot. But even if the robot ilele Nkosi, ngoba wasibulalanga sisaphila, ngoba sifana ngapha sikhanda ngapha, angeke basivalele ngoba umuntu uJehova ekhuluma ilamo akekho. Bakade abantu abaphambi kwakho, bakade usefa into obatshela yona, ngoba siyonke into obatshela yona abayijabulelayo. Kade bona laba uSamson akalinyazwanga umuntu omude, shona umuntu olayibhizayo sokuthi hayi, hey Nkosi, phakama, izitha zakho zihlakazeka. Akunazitha ezizohlakazeka, isitha silayibhizayo, sihleka nawe every day, obheka lesiyanqaba. Samson wamkhipha amehlo, kwabonakala ukuthi namhlanje sekuyabheda. Manje umlayezo wami namhlanje angazi udlulaphi, but ungathi enkosini, Lord, remember me. Lord God, remember me. I know I have failed you many times. I know I didn't do right, but Lord God, just remember me. Lord God, I know we are not in a good standing now, but Lord God, just remember me. So that izitha zami zingahlekisi ngami. Asiboni ukuthi uNkulunkulu ophilayo, ababoni ukuthi wena uNkulunkulu okhona, nowayekhona, nosazoba khona. Sobakhona njengoba inhlekisa namhlanje, akukhumbule kunesimo engibhekane naso, ngiphilisele esitheni sami. Nami ngiyafana nerobhothi eliwile kodwa kunogesi, ukuthi ngisaphila Nkosi, shobona ukuthi khona into engcono ongibekele yona. Hallelujah. Akhala uSamson, uthi no, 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 Nkosi, akwazi ukwenza kanje, akungikhumbule. Ungakhumbuli kaningi, ukhumbule nje kayi-one, kayi-one. Ithi iBhayibheli wayephuma etilongweni, laba bezwa kumnandi, embeke kamnandi umfundisi, uyabumnandini, kodwa empilweni yakhe akukho mnandi. Uyabumnandini, kodwa enhliziyweni uyabalabala ukuthi kodwa ngakhishelwa amehlo madoda eyi-one, wona akhishiwe amehlo, kodwa umphefumulo usahlangene nenyama. Yini into abayimisa? Lithi iBhayibheli uSamson wayehamba nomfana omncane. Ayi Nkosi uJesu, elo mfana waba uNkulunkulu. Yonke into eshiwo ile ndoda engaboni, lo mfana ngoba ungamehlo wayo ebekade sendlula kwashanda. Sengathi uNkulunkulu angasilethela abantu abazosisiza, abantu angeke bafune lutho, bakufake emsebenzini bese kuyathuleka, kube sengathi awazi mfowethu, ngoba kunesikhathi esiphila kuso, senza into bese sithatha iy'thombe. Lo mfana zange athathe isithombe, lo mfana wathatha uSamson wabusa la amcela ukuthi abuse khona. Woo! IBhayibheli lithi uSamson azange acela into eningi, wacela ukuthi take me to the pillars, not just any pillars, the pillars that are holding the building. Mawufuna ukulwa nesitha, awuli naso phezulu, ulwa naso bese uyasi-uproota, ngoba lento ufuna ukuya-uproota, you are breaking the generational curses. Uzoqalisa uku-introduce izinto ebesikade singekho ekhaya kini. Bangabe kungenamoto, uqala ngokuthatha ilayisensi, bese kuvama lokhu uthenga imoto. Yithi lapho, yithi lapho, sathi sibona ukuthi kunzima, sathi ayisokwenza amalayisensi noma ekhaya imoto ingekho, ayitshela ukuthi iyofika ngami, iyofika ngami. Zafika zaze zaningi. Bangivuka ekuseni ngiyobheka ukuthi ngizohamba ngani. Am I gonna drive an Audi today or am I gonna drive a Jetta 5? Because the Lord has been good. I ask one thing from the Lord that Because it looks like you've forgotten about me. I can see you're busy with other people. Can you shift the direction now and focus on my matter? My matter is urgent. I want to make sure ukuthi laba bangakhona bayambona uNkulunkulu wami. Amen. Mfana wamthatha. Mnandi le ndawo. Ngabe uyikhohlwe le? Mfana omncane. Ngikhumbuza uJuda sesemncane. Wamcela umuntu eJuda. Ngiyacela mfana kithi. Ungangiyise endaweni erong. Ngoba ngibona ungadlali ngami. Ngingangiboni kodwa ngicela ungiyise endaweni eright. Ey kodwa lo mfana ngiyamthanda mani. Lithi iBhayibheli. Lo mfana bamlethe waletha uSamson. Right. Endaweni eright. Lithi iBhayibheli lo Samson noma engabona sangabhayisi. Lithi iBhayibheli uma umfundisi uthi wabamba ngesandla sokudla. Hey ngoba ukuthi nalaba architect that were building this thing azange bayenze iphila ukuthi abe mude. Lithi wabamba ngesandla sokudla. Wabanda ngesandla sokunene. Malithi iBhayibheli abantu bacabanga ukuthi namhlanje uzoshaya enzini ipasakwasa. Kanti uJesu namhlanje Sathane uzolidela. Samson wabamba iphila ngapha. Wathi by faith ngeke intoba kunezinye izinto ezingeke zithathe 5 years but ngenxa yenkani ngenxa yokuthi uyafosta zizokwenzeka before time because lento yakho ufuna isipilaphe. Kunini uhawukelwa? Hawu ahashem skepsel ayiphelile leyo nto. Awusekho lapho. What you behold you become. Lento uzibona uyiyo uzoba yiyo. Amen. Lithi iBhayibheli. Samson maqeda ukubamba lamaphila. Uyabona wezwa ukuthi lithi iBhayibheli inwele zahluma. Bangazi yini lefile kubo. Bangazi ukuthi yini le boyilangazelela ukuthi yenzeke empilweni yakho. Sizovusa lelo themba namhlanje. Sizovusa lelo themba. Bese kubonakala ngathi selishabalele. Sizovusa lela themba lela. Elalezinto wayemkhulu uyifisa. I-age doesn't matter. Bangabe ngokhola uNkulunkulu for umshado. Hayi manje siyabuyisa lelo themba. Bangabe ngofisa ukuya esikolweni izinto azihlanga. Uyena. Uyobatshela ukuthi ugogo akanamali. Kodwa mina khona ngiphasile. Ngenzani indlela ukuthi ngithole ibhazari mina ngifunde bese ngishintsha isimo sasekhaya. Amen. Hey. Samson. Ngaphakathi. Lithi iBhayibheli bezwa kumnandi. Enkokota lipiyano langaleso sikhathi. Thina mhlawumbe singashayelethu. Elithi it's a wonderful day. Oh yeah. Ay. Kanye ithanda le ngoma. Yeah, mfana ivusa isithunywa saseZayoni. Lithi iBhayibheli ume bamba nepillars. Wazama ukwanyakazisa. Ngoba kahle kahle lento isabayo. Kahle kahle. Yona isaba wena. Sometimes siyasaba ukukhuluma isilungu. Lesi esibhedayo. Ku-interview. Kodwa mina ngizothi inkosi yami ngoba phela isilungu angisayena. Khuluma leso saziyo. Yiso sokuvulela iminyaka. Empilweni you lose what you have in order to get what you don't have. Kanti balahlwaphi abangakwazi ukukhuluma isilungu? Ngitsheleni ukuthi balahlwaphi. Because sometimes it's not ukuthi asikhona ukusikhuluma. But the problem ukuthi sine low self esteem. Awuzikholelwa ukuthi ngavele ngithi hayi hayi. Ngiyayibona le nto leyo. But All things come together for good for those who love the Lord. Sebenzisa noma ngabe uqala ngaloko okugcinwa ngakho kodwa uyakhuluma. Sizohlela kodwa sikuze ukuthi ufuna ukuthini. Uthola usizo bese right. Uzamazamisa le nto. Angithi laba bezwa kumnandi. Lithi iBhayibheli bezwa kumnandi. Kodwa le ndoda iyathandaza ithi Nkosi. Remember me. Akungikhumbule. Sebehlekise ngami kakhulu laba. Bamthathele namehlo. Angali inkosi angenzanga kahle. But namhlanje liyaphela le dili likamkhipheni. Lithi iBhayibheli uSamson wanyakazisa izindonga. Laba bacabanga ukuthi uphethe idance. Ukuthi it's a wonderful day. Lithi iBhayibheli bathi bangazelele. The whole building collapsed. Ayayiwa lento ekubambile mama. Sizokhuleka lenkosini ukuthi lento ekubambile siyabhataza kwena mibona. Siyabhataza lento ekubambile. Ngegama likaJesu. Jesus. Yeah. Sisebhahlaza lento ukuzinikeza. Sometimes uthi uthobekile kanti futhi uthobele. uNkulunkulu akasifuni ithothobala. Show up. Rise up and look forward to the next day. Look forward to the other day. Look forward to next month because there's something better. Iminyama isahlangane nomphefumulo. Jesus. Amen. Yeah. Yeah. Lithi iBhayibheli ibhilidi lawa. Yeah. Lithi iBhayibheli uSamson wabulala abantu abaningi ukudlula lesikhathi sese-right enamehlo. Yeah. Wena uyingozi wena. Lento ukuthi wena uzithatha kancane. Isikhathi sokuthi uzithathe serious. In order nathi sizokuthatha serious. Yebo. Amen. Yeah. Mamfundisi ngicela ufundele ivesi eliyi-1 lapho. Jesus. uPsalms 34. Thanda kabi le verse. Jesus. Psalms 34. Vula amaBhayibheli wethu bazalwane. Sesiyavala. Siya emakhaya ungawari izulalini. Psalms 34. 34 Ufundele lapho ku-16. verse 16. Yeah. Buso basimakadze buphambene nalabenta lokubi Okay. kuze abashabalalise bangabe basakhunjulwa emhlabeni. Yeah. 17 Labalungile nabakhala bacela lusito Simakadze uyabeva. Ay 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 mama, mina siswati mbamba lesi. Yeah, bamba. Funda mama, funda kahle. Labalungile Hey bakithi. nabakhala bacela lusito Simakadze uyabeva. Lithi iBhayibheli asiyini. Yeah. Lithi laba balungile. Thina ngemvelo yethu asilunganga. But usimakade usibona silungile. Ngoba siyabuya kuye sizocela uxolo ne-repentance. Lithi iBhayibheli bese senze njani? Sikhala kuphi? Okay, funda mama. Abakhulule kuto tonke tihlupheko Ah tabo. ah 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 mina ngishobonisa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli usimakade bawukhala kuye. Uyakuzwa. Akagcini ngokukuzwa kuphela. Bese uyakhulula. Eyinhluphekweni. Okusho ukuthi bangahamba kahle. Awuyi. La lithi iBhayibheli abaneyinkinga bezenkosini bazobika udaba lwabo. Bese inkosi iyaphela. Qhubeka mamfundisi. Simakadze uhlala asedvute nabo. Ah abazalwane, uhlala kuphi mamfundisi? Asedvute nabo. Yini ningamthembi uNkulunkulu? Singavumi kanje. Akekho kude. Useduze. So nokubeni kwakhe eduze kwami kumele ngimsebenzise for my own benefit. Angazi ukuthi uNkulunkulu ufuna ukumsebenzisa phi wena. Ngoba lithi iBhayibheli useduze. Mafundisi angeke uhlule ukungihlebela ngibani. Amen. Lithi useduze. Ufunda amavesi angezansi bese siyavala. Labanetinhlitiyo letephukile uyabasindzisa. Labanemona lophu labanemoya lophukile. Ayish. Ibazalwane. Imimoya yethu iphukile. Kukhona abantu abangaka-recover na from i-COVID-19. Emva kokulahlekelwa imisebenzi. Sicabanga ukuthi yonke into ihamba kahle. Sisiphukile emoyeni. Because kwalanda imoto lapha ebesilokhu siyikhokhela. Sakhishwa ezindlini ebesilokhu siyikhokhela. But ngenxa ye-COVID impilo zethu zajika. Namhlanje ngizokukhumbuza ukuthi uNkulunkulu hey uNkulunkulu nakuko lokho usewuNkulunkulu nakuko lokho usesewuNkulunkulu oseduzane nawe nakuko lokho usesewuNkulunkulu oyikhumbulayo izinto wazicela kuye. Yeah. Amen. Lithi iBhayibheli useduzane. Yes. Useduzane.